Uyazi mina ungizomchunu ngiyamqonda ukuthi unhlobo lomuntu futhi ngiyazi ukuthi baningi abamqondayo. Ungizomchunu yonke into ayenzayo usebenzela igama lakhe ukuthi lingaphuphi, usebenzela udumo lwakhe ukuthi ehleze esemathini. Kodwa noma kunjalo bakhona abantu abangamqondi ungizomchunu futhi bakhona abantu abamthukuthelele ezintweni azenzayo. Okubike ukuthi ungizomchunu umuntu ohlala nezinsizwa. Izinsizwa ziyahlohlana izinsizwa. Izinsizwa ayinqeni ukuthi zikuhlohle ukuthi uyolwa nomuntu ophethe isibhamu. Zize zikutshele nokuthi hayi lona uyasabisa lona wakwadubula ubani. Ulwe ngempela umuntu ethatha isibhamu ekudubule. Ethi umuntu masisekudubulile bese ziyakujikela futhi izinsizwa. Zithi ingqondo yakho kanti wena besebenza kanjani ubona ukuthi ubongalwa nomuntu ophethe isibhamu. Izinsizwa ziyakwazi ukukuhlohla kube ngazi ukuthi zizoba nawe. Kodwa kuyothi lapho usulimela abantu sebekulimazile bese futhi ziyakujikela futhi zona. Ihlungu ke lonto leyo ngoba ungizomchunu unesiqiniseko sokuthi bakhona abantu abazamayo ukuthi bemxwayise kwenzeni kwakhe ukuthi akehlise izinga. Kodwa ngeke balalele ngoba yena emqondweni yakhe ubuswa ukuthi uyinsizwa futhi uphila nezinsizwa.